Lezi izindaba ze1KZNTV ofundelwa uSamukeliso kaNqulunga ngikubingelele mbukeli nazi ke ihamba phambili osukwini namhlanje. I-ANC yethule usomqulu wezethembiso Zokhetho ele-IFP libameme Kukasomqulu. Inhlangano ebusayo i-ANC ithi ke ayikungabazi ukuthi lisazophatha izwe njengoba ke kuzoba nokhetho lukazolonke ngoMay ngoba ke ikholwa ukuthi ke kuningi kwenzela ukushintsha impilo zabantu. Leli qembu lisho lokhu ke enkundleni ezamdlalo eMoses Mabhide eThekwini kuyilapho ke besingethe khona umcimbi okuthula umqulu wezethembiso Zokhetho. Phakathi kwamaphuzu athe aqhama kulosomqulu wezethembiso Zokhetho, umengameli we-ANC Anc.I-Ifp ukuthi bazodala amathuba emisebenzi njengoba amaningi awo ayekade lahlenge ngesikhathi segciwane i-COVID-19 kodwa amanye wawo aseqalile ukunyuka isibalo sabantu abaqashwayo. Priority number 1 is to put South Africa to work. We have a jobs plan. While job creation has shown positive growth since the end of COVID, the unemployment rate in our country continues to be a real problem, particularly among young people, and yes, also for those who are over 35 and more. Ngoba nabo asibashiyi emva, nabo labo sifuna ukuthi amapolicy ethu aqondane nabo. There is no shortage of work to be done to make South Africa a better place. In every street, in every community and village, our people are ready to work and they are willing to contribute to social and economic development. And through public and social employment programs, industrialization and the support for small enterprises and cooperatives, we can create jobs at a much faster pace. And that's precisely what we want to do. Over the next 5 years, the ANC will implement a jobs plan. Iplan yemisebenzi, with the first pillar being a massified public employment plan by creating and sustaining 2.5 million work opportunities, delivering public goods and services. Yebo, we have the experience of creating millions of job opportunities and also the experience of creating decent work. A combination of the two is going to be part of our jobs plan. Okunye akuvezile ukuthi isibonelelo sabantu abangasebenzi sazoqhubeka sitholakale ngoba miningi imindeni kwazi ukusizakala ngaso. Njengoba mshilo i-350 izawuqhubeka futhi uMinister of Finance usebenza noMinister of Social Development bayibheka kahle, bayishebile handle, bantse bayisheba bayilebella hore ikaiswa hodimo ka tsela efeng na ho tla ba jwalo ka hobane 350 ena ba bang ba ne ba sa e batle, ba abanye ba e bathi le 350 ni khiphelani ngoba nenza ukuthi abantu bethu babe dependent. Le 350 iyasebenza, le 350 inceda umphakathi. Abanye bayayisebenzisa le 350 bathenga ukudla ngayo, abanye bayayisebenzisa bayofuna imisebenzi, abanye le 350 bayisebenzisa ukuyoqala amabhizinisi wabo. Yebo, bakhona abanye
bayothenga ibhiya ngayo. Nalokho kulungile ngoba abantu bakithi akithi kunjalo. Yebo. Udaba lokuthuthukisa ezempilo nalo alisalanga ngaphandle njengoba umengameli we-ANC ethe bazoqhubeka nokwakha isibhedlela eziwuhlobo lwesimanje baphinde bathuthukise nemitholampilo kanye nezibhedlela kahulumeni ezikhona. Amadlela ndawonye kwi-SACP kanjalo neSANCO nawo azoqhubeka nokweseka yona lenhlangano futhi nemikhankaso yayo azoyiqhubha njengoba kubhekwa okhethweni. Kudeba Khosibisi wezindaba ze1KZNTV kuChannel 261 ngiseMoses Mabhida eThekwini. Iyaqhubeka imikhankaso yeqembu le-IFP yokunxanxa abantu kuba baphume ngobuningi babo ukuyolalela Kukasomqulu Wezethembiso lokukwenzeke ngesikhathi lapho uhlalwa leli qembu KwaZulu-Natal nogaqele isihlalo sobundunankulu uThamintuli ehambela indawo yaseMgungundlovu Freedom Square. Leli qembu ke lizokwethula uSomqulu walo Wezethembiso njengoba lakuleke libheke ukhethweni likazwelonke ngoNhlaba. Bebephumile abantu ukuzolalela usihlalo we-IFP KwaZulu-Natal nokufoloswa ngaye esihlalweni sobundunankulu uThamintuli njengoba ebezobanxusa ukuba baphume ngobuningi babo ngenyanga ezayo ukuyolalela uSomqulu Wezethembiso la eMgungundlovu ukuzoqhuqhumezela abantu ukuthi baye eMozambique Stadium. Kubaleka kakhulu kabi ukuya lapha ya ngoba ilakho neqembu lenkatha eliyothula khona umqulu wokhetho ukuthi uma abantu besivotela besethemba ikuphi esikuthembisayo nanokuthi einkingeni ezibhekene nabantu zokungasebenzi, inkinga zokuwa komnotho, inkinga zobugebengu nazo zonke inkinga ezihlasele nje noma ngabe abafundi, ngabe awosomatekisi, noma ngabe ogogo nomkhulu, inkinga zonke yobe iqembu lenkatha liyophendula ukuthi uma linikwa ithuba ikuphi elizokwenza. Manje silapha ukuqhuqhumezela njengoba ngilapha nje mina namhlanje umongameli weqembu le-IFP usothukela nabaholi bakwezinye indawo. uNtuli uthi uphinde wakhumbuza abantu ngokubaluleka kokuvota. Njengomongameli wezwe sememezele ukuthi kuyavotwa mhla 29. Sibanxenxe ukuthi kubaluleke ngani ukuyovota ngoba abantu ngenxa yokungaboni intuthuko sebatha isinqumo sokuthi kwakuvota mhlawumbe akubakhuthazi. Manje ke sifuna ukubachazela ukuthi uma ungavoti usuke eqinisweni wenza ukuthi lo ongenzi kahle aqhubeka ahlale esihlalweni noma kukhethwe umuntu ongamthembi impela ke wena ngoba yena mhlawumbe bazomvotela laba abamvotelayo. Manje zokuxenxa nabantu ukuthi ke abaphume mhla 29 bayovota bavotele iqembu le-IFP ngomlando ke linawo la esifundazweni ukwenza kahle ngoba isisekelo sentuthuko esikole esifundazweni ungathinta amakolishi, ungathinta izikole, ungathinta ama-university, ungathinta izimboni lapha nakomabhodini emadadeni koSithebe emande nendawo eziningi koRichards Bay nakoThekwini nakhona la eMaritzburg. Kunesisekelo semqoka inkatha eyakwazi ukuthi sibeke. Kanti uthi zikhona izigameko ezingamphathanga kahle okhethweni lokuchibiyela lwakamumva. Zikhona izigameko engingazange zangiphatha kahle mangibuka ngoba lapha nje ophongolo kwaba namaqembu aba nokudonsisana. Akuyona ke into leyo kufanele siyikhuze sonke njengabaholi ukuthi eqinisweni into ebalekile ivoti. Into ebalekile akubona ukuthi kukholodelane laba ngabaholi noma laba ngamavolontiya. Manje ke ilokho umuntu akukhuthazayo ukuthi akube khona ukuthula, kube khona ukubambisana. Leli qembu le-IFP lizibophezele ekutheni ligcwalise inkundla iMoses Mabhida eseThekwini okuyinkundla esematheni emaqenjini ezepolitiki. Ezindabeni ze1KZNTV ngu-Ayanda Dube eseMgungundlovu. Asike seyitolo sibe siqhubeke nazo indaba zethu. Asikwamukele mbukeli ke ubukela indaba ze1KZNTV nazi ke okuyizona ehamba phambili. I-ANC yethule uSomqulu Wezethembiso Zokhetho ele-IFP libameme Kukasomqulu. Inyunyane yezisebenzi zasemayini zenkontileka i-Association of Mine Workers and Construction Union AMCU ithi ke ikubeka eqhulwini ukuthi ke amathuba omsebenzi avele ezikampanini athole ngabantu abasuke bakhele indawo lapho inkampani ikhona. Lokhu kuvezwe ubuholo obuphezulu bale nyunyana ngenkathi ke ihlangene namalunga ayo Richards Bay enyakatho nelikaMthaniya. Lo mhlangano ke bekuhloswe ngawo ukuzozwe izingqinamba ezibhekene nezisebenzi zezikampani ese-Richards Bay kanjalo ke nokuzwa izimvo zalabo abasafuna umsebenzi.
Kuhlaluke okuningi kumhlangano wenyunyana yezisebenzi AMCU lapho ke bihlangane khona namalunga ye-Richards Bay. Njengoba umengameli walenyunyana uJoseph Mathunjwa ememezele ukuthi kubuholi balenyunyana sebusungule iqembu lezepolitiki elizomela izisebenzi elibizwa nge-Labour Party. Ethula izinhlelo zaleli qembu Mathunjwa ukhwele wadilika kubuholi balelizwe ngokuvumela abantu bokufika kuleli ukuthi ke bechanase phezulu kwezakhamuzi ezingumsinso wokuzimilela eNingizimu Afrika. Not just a political party, iparty ezokwazi ikhulumele izinto zase South Africa kanye futhi nabasebenzi in particular. Uma sikwenza lokho siphumelela ifuture yeingane zethu. Kuthi ikusasa leingane zethu likuphi eSouth Africa enjena. Akunabuholi eSouth Africa. Kukampunzi edlemini ongenayo uyangena ophumayo uyaphuma alikizwe umhlaba wonke jikelele elingakeliqhubeke ngalendlela iSouth Africa iholwa ngayo. Umuntu o-illegal eSouth Africa today is richer ukudlula wena umsitho okuzimilela. Alikho izwe ongangena kulona ungaziwa ukuthi ubani uzokwenzani uzohamba nini. Abantwana bayafa eziphasa badliswa oshefu badliswa ibona labantu laba kodwa uhulumeni uthulile. uMathunjwa ubesegxeka nendlela okusingathwa ngayo indlela yokuqashwa kwabantu uma kwenzeka kuba nezinkampani ezivulayo ezindaweni ezithize. Uhulumeni oxegisayo okungukuthi akufanele uma kufana nokuvula imayini endaweni kodwa uthola ukuthi 100% wabantu kuleyo ndawo awusebenzi kodwa kuyothathwa abantu ababuya kweyindawo. Yingakho kufanele ukuthi ke kubuyekeze uhlelo lokuphatha izwe. Angeke sibuke lo hlelo esinalo currently ukuthi liyasebenzela. I-federalism is a way to go. Uma sifuna ukuresetha le country sibuyisele endleleni yayo. Amandla awabuyele kubantu. Abantu mabasho ngokwezifundazwe ukuthi bona bafuna ukuphathwa kanjani. uMathunjwa akayishiyanga ngaphandle amaqembu ezombusazwe azishaya isifuba ngokugcwalisa izinkundla zezemidlalo. Wachaza lokho njengechilo elenziwa ngabaholi bezombusazwe. It's a disgrace to undress thousands and thousands of people on Monday, people that are supposed to be at work. It shows there is no leadership. How would you address thousands and thousands of people on Monday if they are supposed to be at work? That will tell me that the revolutionary one. It's the domestic one. Think what is the sea of poverty, the sea of unemployment, on a Monday, leading the nation, who will stadium instead of Ezindabeni ze1KZNTV kubeka umqondisi Miyeni ngese-Richards Bay. Silokhu siqhubeke njalo nokwandisa isibalo sokuhlunyezwa abantu abathandana nobulili obufana nobabo kanjalo nalabo abazizwa ngendlela ehlukile emzimbeni yabo bese ke beziguqula ubulili. Kanti ke ukuzama ukuqwashisa ngalesi sihlava kubanjwe ku-Miss Transgender 2024 eThekwini lapho buhlanganisa ubulili obahlukene. Lo mcimbi usungulwe inhlangano iTransHope. Umsunguli wenhlangano iTransHope uthi ukubamba uMiss Transgender kungenye izindlela zokuqwashisa umphakathi ngabantu abazizwa ngendlela ehlukile emzimbeni abaziguqula ubulili kanjalo nalabo abathandana nobulili obufana nobabo ukuthi bamukeleke emphakathini nokufundiseka kabanzi ngabo. It's an awareness campaign that we're doing as an organization to educate the community about gender and sexual orientation, and we are using a page and form to actually people to visualize, because certain people don't come for awarenesses. If you're going to say come and be educated, let's come and have a seminar, but they will come to see something that is entertaining, but they will learn at the end of the day, because part of it will asking girls questions to actually answer, to show diversity and different types of forms. So Miss Transgender is that awareness campaign that as TransHope we strive to do, but now we've involved the whole of LGBTQI sector and the civil society. Iqhuba uthi kusenzima ukukhula kwalomcimbi njengoba bengalutholi uxhasa abalidingayo.
we still struggle with funding for Miss Trans KZN. The past 2 years we haven't gotten any fundamental sponsorship, but we are using our own funds. For a trans person, we are the most visible persons within the LGBTQIA+, because a lesbian can walk because it's a woman. You cannot see this person is a lesbian if they're wearing a dress. But for a trans person, because they identify differently from a gender that they were assigned at birth, becomes that need of saying now we are more visible and we are educating people, so it's put our lives in dangers and interest. So for collaboration, it would be just also pushing and also helping fight and fighting against the anti-gender movement, which is killing gender. Isinye sezihambeli zalomcimbi sithi bazama indlela yokuthi kufundiswe intsha yakuleli ngodlame lwenzondo nokunye. I went to the United Nations. I've been there twice now. We went to Geneva and we spoke about the hate crimes in South Africa and how we needed hate crimes so much. We also spoke about SOGI in schools, which is sexual orientation, gender identity, gender expression and sex characteristics, and how that can become included in the school curriculum so that we can teach the youth how to be inclusive. Uqhamuka kaCaprisa okuyinhlangano eyenza ucwaningo uthi kumele abantu bafunde ukwamukela abanye abantu ngisho kungathiwa badalwe ngendlela ehlukile. Ukuthi sabantu semphakathi kumele sifunde ukwamukela abanye abantu njengoba nathi singathanda ukumukeleka. Ngoba esikhathini esiningi uyuthola ukuthi kube khona nokucwasana nokukhuluma ongekuhle of which leyo nto ayakhe. Sonke singabantu sidalwe uNkulunkulu, sonke siyathanda ukuthandwa. Lo mbiko benwethulela uZamando Sicele wezindaba ze1KZNTV ngiseThekwini. Siphinde futhi seyitolo sibe siqhubeke nazo indaba zethu. Asiphinde sikwamukele kembukelo usabukele zona ze1KZNTV nazi ke ebekuyizona ebehamba phambili. I-ANC yethule usomqulu wezethembiso Zokhetho ele-IFP libameme Kukasomqulu. Ake sibheke enkosini yezomnotho. Isimakethe ke irandi livalele u19.22 emaqhathaniswa nedola semelika libo $20.81 emaqhathaniswa neeuro libo $24.35 emaqhathaniswa nopondo waseBrithani. Igolide lona belu $2,021.05 ounce, wolo ngahluzi wona u$83.67 umphongolo. Ake sibheke ke enkosini yezemidlalo. Abafanyana ababili besikole samabanga aphansi Brackenham Primary School enyakatho nekamthani yohlelo umthiyane kanye nofanele nqumalo bazobeke bemeli isifundi King Cetshwa emqhudelaneni wesikole i2024 Provincial Primary School Track and Field Athletic Championship ozobeke ubanjele eThekwini kulempela sonto. Qeqeshwa labafana uNtokozo Shantu uthi ke bazilolonge ngokwanele, ngakho ke akangabazi ukuthi na kanjani bazogijima babahlule bonke abazobe bencintisana nabo. Lona nguhlelo umthiyane nofanele nqumalo besikole samabanga aphansi Brackenham Primary School bazobe bemeli isifundi King Cetshwa emqhudelwaneni wokugijima wesikole i2024 Provincial Primary School Track and Field Athletic Championship ozobanjele eThekwini kulempela sonto. Basuka kulo mncintiswano nje njengoba bahlungu kwabalishumi ukuthi babe yibo abazomela lesi sifunda. Lo mqhudelwano uzobanika ithuba lokuthi ke bavuleleke amathuba. Bebe u10 Nhlanhla le ku district abakwazi ukuphumelela beze befike ku district ngoba saqala ku zonal emzuka yisenseleni baselectwa khona basiba ku district abaqualify bawuthula uhlelo mthiyane nofuna ngilofanele enqumalo. Lesigabe osiright kakhulu ngoba sinike izingane ithuba lokuthi bekwazi ukuyivizalisa baye Kings Park bogijima khona bawumele i-districts laphana. Into abazohlala nazo mebewine lapha bazoqhubekela phambili beku national level. National level bamela ini province yalana eKZN bawukhombisa ama province, and lokho kuyinto enkulu kakhulu for ubona ngoba ikusasa lomuntu olaziyo ngoba ubane ipontshe eziningi khona lapha esuke zikhona ukwazi bani omunye wabo mhlawumbe engayithola sesole ibhazari impilo yakhe ishintsha. Ongumqeqeshi wabo uthi ke ziningi izingqinamba ababhekana nazo ubesenxusa ukuthi banike uxhaso ukuze nezikole zikahulumeni zikwazi ukuqhudelana nezinye ziphumelele kwezemidlalo.
Njengoba nje kunalento esibhekana zakhule enzima ukuthi njengoba athletics ama-sponsors awekho njengoba uphume igwene kanjena ama-running kicks iy'ngane ziyadinga ukuthola ama-sponsor ama-spikes okugijima ngoba uma uyogijima laphana uhlala ney'ngane ey'phumane wa-multiracial schools whereby baprovide ngezinto thina ngoba simalana esikoleni ezinjengasebrekenham nje kanjena kancane lokho ngoba yonke into ikwisikole so ney'ponsa singayijabulele iy'ponsa esikoleni ukuthi ingane ikwazi ukuba khona nanokuthi bebonakalise uthando ukuthi hayibo likhona inango lokusasa. Njengomqeqeshi osemncane ube eseqoquzela ukuthi izimidlalo ziyahambisana nemfundo ngakho kubalulekile ukuthi-ke bagxile emfundweni kodwa futhi nezemidlalo bengazilibali. It's not only about nangilona sports kuphela but sports and academics khambisana kuwuthuna ngoba ngeke ukwazi ukuthi kuyenzakalani mhlawumbe ngathi begijima kanjena mhlawumbe phambilini ehlangane injury kuphela kodwa menasi isikole ngapha uyakwazi ukuthi ekuhlanganise kuwuthuna ekwazi njengoba kwenzeka kimi nami ngangidlala isport ngalimala kodwa ngokuthi ngangifundile ngakwazi ukuyicosha ngiqhubele phambili lokho engibheka ngikutshela bona lokho. Nasiki isomo sezulu esingalendeleka. Bukelekeze yaguqa bese kuphathele zona usuku namhlanje mina nawe sesohlangana masiphinde sihlangana nisale kahle emakhaya. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile